Lezike izindaba 1KZNTV uyifundela usamukeliso kaNqulunga angikwamukeleke mbukeli nazi ke ehamba phambili osukwini la namhlanje. Kuvulwe amahhovisi enhlangano yabasha othisha abahambisane ke nokuyekwa kwezimfonyo kanti umphakathi ukhala ngamanzi angcolile. Uvule ngokusemthethweni amahhovisi enhlangano yabantu abasha ungqongqoshe umnyango wezenhlalakahle nokuthuthukiswa komphakathi kuzolonke uLindwe Zulu. uZulu-ke uthi abantu abasha base-Sweetwaters eMgungundlovu sebezokwazi ukwenza kalula konke abakufunayo okuphathelene ke nokufuna imisebenzi kanye nokufunda njengoba ke lesi sakhiwo esivuliwe sinoxhaso lwezobuchwepheshe. Uthi ke indawo abanayo inkulu inganela ngisho ke befuna ukutshala. Ungqongqoshe womnyango wezenhlalakahle nokuthuthukiswa komphakathi kuzolonke uLindiwe Zulu uthe lamahhovisi avuliwe azoshintsha impilo yomphakathi wase-Sweetwaters. Sibhekena nokuthi kube yibo abaqala amabhizinisi wabo so that nabo bakwazi ukuthi kube khona abantu abaqhashwayo lapho emabhizinisini wabo. Kungako nje ke le Mzansi Youth in Business ibizwa uMzansi Youth in Business ngoba sibhekene nokuthi bangathola kanjani ukuthi ama-business i-entrepreneurship for instance ne-business development bangayenza kanjani. Kungako nje sithi ke abantu abasebasha mabazame ukuza la. Siyazi ukuthi le ndawo encane kodwa siyethemba nje ke ukuthi ngesupport njengoba sisho nje namhlanje kune support yale sonto ye-Latter Day Saints. Sithemba ukuthi nabanye bazovela nabo ukuthi bathi ukulahlela nje esivivaneni so that le institution ekhona la ikhule. Owesonto elixhase ukwakhiwa nokulungiswa kwamahhovisi uthe kuyintokozo kubona ukulekelela abantu abasha. Well, as the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, we have a program which we call self-reliance, and we believe that youth should do all they can to become self-reliant, and we need to help them as a church. We need to help our communities as well as our church members to become self-reliant. And Mzansi Youth for Business is a program that we feel will be able to help and touch the lives of many youth. Isikhulu senhlangano exhasiwe uMbongeni Zuma uthe kuzosizakala nomphakathi kulamahhovisi. Njowana ukuthi njengamanje sibhekene nesimo se-unemployment noma songaqasheki kwabantu abasha. Namhlanje sizovula isikhungo la esilekelelwe khona iChurch of Latter-day Saints of Jesus Christ ukuthi si renovate kwakuyisikole esidala lesi now sesishintshiwe manje sesi youth center where abantu abasha bekwazi ukuthi bathole into yokuthi benze ama CVs bakwazi ukuthola ama life skills nalezo zinto. Usuku la namhlanje ke luyinjabulo enkulu kuthina ngoba sesine facility entsha sesiyakwazi ukuthi nathi sikwazi ukuthi senze umsebenzi wethu kahle sijabule. Lamahhovisi asendaweni eyayisetshenziswa njengesikole ngaphambilini. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Lowo obambe njengomengameli wenyunyana yothisha iNational Teachers Union inathu ngamafuphi uSibusiso Malinga usezwakalise ukuthi ke abahambisane nokuphakanyiswe umnyango wemfundo eyisisekelo kuleli kuba abafundi bayeke ukugqoka izifonyo esikoleni emva kokuba kumnyango wezempilo uveze ukuthi ke sezingayekwa ukugqoka. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uMalinga uveze ukuthi ke izibalo zokhuvethe sikhombisa ke ukunyuka. Inyunyana yothisha iNational Teachers Union inathu ngamafuphi isizokalisa ukungahambisani nesiphakamiso sikaNgqongqoshe wemfundo eyisisekelo kulelu enje Zigxeka kuba abafundi bayeke ukugqoka izifonyo esikoleni. Lokhu kuzemva kokuba umnyango wezempilo kulelo holwa uJoe Phahla wamemezela uthela kuleli selingakwazi ukuthi liyeke ukugqoka izimfonyo. Le nyunyana ikholwa ukuthi izibalo zabahaqeka ngokhuvethe zisakhombisa ukunyuka. Ngakho ke akuphephile futhi abafundi basuke ezindaweni ezahlukene nongadala ukuthi izibalo ziqhubeke. uSibusiso Malinga wenathu uthi okunye okubakhathazayo ukuthi akuzange kube khona ukuxhumana phakathi komnyango wezemfundo kanye nezinyunyana zothisha. Kanti uMalinga
ubesenxusa othisha uba baqhubeke nokuzivikela kuKhuvulwe. National Teachers Union we are worried ngendaba yokuthi kuthiwe ama-mask sekufanele ayekwe kanjalo. Inkinga ekhona sizokhumbula ukuthi uminister wake wamemezela ukuthi ingane ayibuyele zonke esikoleni. Kade iCovid kusathiwa ikhona. Iworry yethu njenge National Teachers Union kwaba ukuthi kusho ukuthi sesiqalile sicompromise i-social distancing. Namanje ama cases asekhona mawulalela kahle. Saturday nje khona bikiwe akhomba ukuba maningi kakhulu. Ngakho iCovid sisenayo. Nokuthi ke ayenziwanga iconsultation kuyo wonke ama sectors ngalento. Njengoba iqhamuka no Minister of Health angazi ke noma sekusho ukuthi ayiveli implementwe yini leyo nto ngoba othisha abanayo inkinga ukuthi bahlangana nezingane eziningi kakhulu ezisuka emakhaya ahlukene. Asikwazi ke ukuthi sithi iCovid siphelile. Ngakho isaluleko sethu kothisha abazama ukuthi bayivikele kakhulu kanjalo nezingane neSouth Africa yonke. Lukhulu-ke usizo olubhekene nomphakathi wasembango ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba bephoqeleka-ke ukuba baphuze amanzi anendle. Isakhamuzi-ke sakule ndawo uZanele Khumalo uthi-ke baswele amanzi ngalendlela ukuthi-ke baze bawakhe kumfula ongcolile ohamba indle. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uZanele uthi-ke baphila kuwona lamanzi angcolile noma-ke bewantshontshe kwenye indawo ehlala-ke abadla izambane likaPondo. Zonke izinsuku lona wesifazana uphoqeleka ukuzokha amanzi angcolile okubuye kwesinye isikhathi ahambe indle. Isakhamuzi sasembango ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uZanele Khumalo uthi inzima impilo ayiphilayo njengoba bekha amanzi angcolile ngoba bengenawo nhlobo amanzi. Uthi uma befuna amanzi okuphuza bawantshontsha kwenye indawo yomntakabani khona la endaweni. Amanzi siyawaswela. Sikha amanzi ebridge nawo futhi ayanuka angcolile swakhelela ukwasha. Awokuphuza ukuthi siphuza amanzi aclean sivuka ngobusuku siyontshontsha amanzi leswakha khona. Kumanje nje ngikhona la ebridge njengoba ngikhuluma ngizokha unalamanzi angcolile. Kuphelile unyaka thina sila sibisenzayo nalento. Amanzi swakha kabuhlungu ukuphuza nokupheka. Esinye isakhamuzi futhi singumholi womphakathi sithi inkinga yalomfulo ongcolile ogcwele indle kade yaqala. Uthi kade babebika kumasipala ugu kodwa abasizakali. Ubese enxusa ukuthi umasipala ukulisukumele lolu daba lalomfulo ongcolile futhi ochithekela kuwo indle. It's a problem that's endless really that's here for us as residents in Port Shepstone. This river is forever contaminated. It's going on for years, especially when we have excessive rains. Now we find that from time to time there's a lot of sewage, and even presently as you inspect the river, you'll know that there's sewage flowing into this river. You have witnessed yourself this morning, a resident come and taking the very same contaminated water. At the end, when the resident gets sick or something happens and spread of disease, who are we going to blame? We are fed up with having complained to Ugu over and over and over, having taken pictures. The sewage that flows in here, raw sewage I'm talking about, which eventually makes its way down to our ocean that is here. Ubese veza ukuthi uyafisa ukuthi umasipala Ugu ukufakwe ngaphansi kwesandla somlawuli. That Ugu will probably be placed under administration and taken over by Mgeni. We as residents wish that can happen speedily so that we would not have to go complaining and knowing it falls on deaf ears. Imizamo yokuthola ukuphawulo kwamasipala Ugu iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngisembango. iRichards Bay FC esanda ukukhuphukela esigabeni esiphezulu sebhola likanobhutshuzwayo kuleli yethuleke abadlali abasha ngokusemthethweni njengoba kwaziwa ukuthi-ke isizogijima ku-DStv Premiership phakathi kwabadlali abaqhamile abethulwe ileli qembu kubalwa uNkanyiso Zungu no-Aweyabasha abakade begijima ku-Orlando Pirates. Bemukelwe ngenhloko abadlali abayishumi abethulwe iqembu Richards Bay FC njengoba leli qembu lenza amalungiselelo okuqala kwesizini ye-DStv Premiership ka-2022-2023. Usihlalo waleli qembu Jomo Biyela uthi kabanali ixhala ngokuwina izicoco maduze uma nje bezohlala ku-PSL. Part of PSL 2023-2024 season.
That's what we want. We don't want top 3. We don't want Africa. We don't want top 8. No, we just want to be UPSL. But to be UPSL, you want to collect points as early as possible so that we enjoy UPSL. We don't want to be saved or relegation in last game or my playoff. No, we don't want that. Umqeqeshi waleli qembu Pitso Dladla uthi bakulungele ngokwanele ukuqala isizini njengoba ethi balithola lonke usizo nokwesekwa abakudingayo kubaphathi baleli qembu. If maybe I was new in the team, I was gonna doubt if we are ready to go there and compete, but because I am not new, I know the support that we get from the management, I know the support that we get from chairman. So this alone gives a lot to us, technical team, in terms of the readiness. So just to answer your question, with the technical team I'm working with, also including the new addition, with the support we're getting from management and also personally from chairman, I can assure you that we are ready. Omunye wezihlabane ezethulwe kuleli qembu Nkanyiso Zungu uthi ukuthakaseleka kakhulu kuba ingxenye yaleli qembu njengoba ethu uzimisele ngokuveza ikhono lakhe. So for me to be here joining Richards Bay FC ngiyangijabulisa, like I feel ukuthi bese kuyisikhathi like to go back and show my talent again, ngizibonakalise lo muntu enguyena. So ngiyangijabulisa ukuba sekhaya ngizojoina i-team efana nale Richards Bay. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi myeni ngibika ngise-Richards Bay. Asike sithishelele etolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV, asikhumbuze lezo ehamba phambili namhlanje. Kuvulwe amahhovisi enhlangano yabasha othisha abahambisane ke nokuyekwa kwezimfonyo kanti umphakathi ukhala ngamanzi angcolile. Onobhala we-ANC kulesi sifundazwe uMdumsentuli uthi ke nakuba ke ihlandla labo lokuhola lenhlangano libe nezicelelo kubala phakathi ke igciwane iCovid-19 ukucekelwa phansi kwezitolo kwalimaza ke umnotho, kodwa ke bakholwa ukuthi ke kuningi abakwenzele amalungu e-ANC kakhulukazi ke uxazulula ezinkinga abezibhekene ke nesifunda. uNtuli kusho lokhu kuyingxoxo ekhethekile nethimba ebekuhlosoke ngayo ukubheka ubuholi babo kusukela ke bangena ngo-2018 njengoba ke kuzokhethwa ubuholi obusha emasontweni amabili azayo. Nobhala siyakubingelela phinde sikwamukele usukwini namhlanje. Masibonge sibingelele kuwena kubo bonke abalandela uhlelo la namhlanje. Sithi njengamanje sibheke sikusela isikhathi esincane sibheke kwi-conference yokhetha ubuholi obusha ebayi-ANC kusona isifundazwe. Kodwa sibone kubalekile ukuthi ake sibheke ukuthi engeneni kwenu ukusuka ngo-2018 kuze kube manje ku-2022 ingabe njengobuholi besifundazwe niyasiqhenya yini ngendlela enihole ngayo wona amalungu akhongolose? Mhlawumbe mangiqale ngokuthi leminyaka emine edlule ibinzima kakhulu. Inzima injalo nje kukhona iminyaka emibili kuyona ongakwazanga ukuthi okuningi besifisa ukwenza nebesinenhlelo zokuthi sikwenze kwenzeke. Ngakho ke kulesikhashana esibe naso sise officeini njengobuholi obukhethwe ngenyanga kaNtulikazi kunyaka ka2018. Siyakholelwa ukuthi umsebenzi esiwenzile ikakhulukazi ekwakheni ubumbano embuthweni wesizwe, ekwakheni amagatsha nokuqinisekisa ukuthi kuba khona ubuholi kuzo zonke izifunda eziyishumi kulesifundazwe sakithi. Kube enye izinto eyimpumelelo ngendlela eyisimangaliso esikwazi ukuthi sithi siyayiqhenya futhi siyayiqhatsha ngayo, nokuthi ke uzokhumbula ukuthi isifundazwe sethu sona sokuqala esibonise amava ngendlela engajwayelekile lapho khona besidonsela emsebenzini wombutho wesizwe labo ababe umongameli we-ANC esikhathini esiphambilini. Uma eqala uPresident Abombeki ukuphuma ezokwenza umsebenzi wombutho wesizwe uqalela lesifundazwe sakithi. Noma bekukhona umzimo bekukhona emva kuba unxamalala uPresident Zuma esule esikhundleni sokuba umongameli wezwe, kodwa kwabe isifundazwe sethu
esenza yonke imizamo yokuthi akaqhubeke kodwa nokuthi abambe iqhaza asebenzele umbutho wesizwe emkhankasweni ebesinayo siyokhethweni ka2019 uma kuzokhumuleka. Ngakho ezinye zezinto lezo esiqhenya ngazo siyisifundazwe sona kuphela eNingizimu Afrika uma ngenza nje isibonelo sakwazi ukuthi sibe nomcimbi omkhulu la sahlonipha khona iqhaza elibanjwe yiloyo wabo umongameli wase-Zimbabwe uPresident Mugabe emva kokudlula kwakhe emhlabeni, okuyinto ebalulekile ukuthi siyenze leyo ngoba wezinye zegayigayi zomzabalazo wabantu abadla imbuya ngothi nabantu baseNingizimu Afrika neAfrika yonkana. Ngakho ke singabala nje kube kuningi esithi kulesikhathi sinikwe ithuba lokho le-ANC KwaZulu-Natal sikhona izinto esikwazi ukuthi sizenze nezizenze ngendlela eyahlukile kunebijwayelekile okuholela ekutheni sikholelwe ukuthi umsebenzi esiwenzile noma singakwazanga ukwenza siwufeze wonke kodwa singakwazi ukusukuma siyiqhenye ngawo ukuthi khona esikwazi ukwenza okuhle nokusho bengakaze kwenzeke ekhathini ephambili. Khona izinto la eziningi ezenzakalile ngoba nobhala uzongifakazela ngeke siuhlukanise uANC nohulumeni. Yes, kunezinto nihole ngaphansi kwezimo einzima esingabala ukuba khona kwegciwane iCovid-19 kwaphinde futhi kwaba nokutatshwa imanje noma sizophela ithemiyeni kwaba ukuthi isifundazwe sibhekana nezikhukhula. Mhlawumbe ukusuka nje ko-COVID kuya kumtapo nibuye kanjani lezo? Angiqale ngokuthi nje ngenxa yokuhamba kwesikhathi abantu abaningi kuyenzeka ezinye zezinto esithe sakhethwa ziyinselelo ezibhekene nombutho wesizwe kulesifundazwe sakithi. Uyabona nje ngiyakhumbula ukuthi sikhethwa nje ngo-2018 okokuqala isimo ngaphakathi embuthweni wesizwe sihle neze. I-province yaKwaZulu-Natal noma isifundazwe sethu kube esokuqala esiba nengqungquthela emva kwengqungquthela kazwelonke. Nayo ebeyingenzeki ngoba bese kushaya isikhathi kodwa yenzeke ngoba kwaba nenkinga ukuthi siyisane enkantolo kwanenqumo ethathwa enkantolo noma sasinesifiso sokuthi siphikisane nesiqumo senkantolo yaseMgungundlovu kodwa ubuholi bukazwelonke basinikeza uholo lokuthi masiyamukele lesinqumo senkantolo sibuyele emuva sokwenza ingqungquthela. Ngaphandle kwaloko iNingizimu Afrika namazwe wonke omhlaba sikhethwa nje kusamanda kudlula esikhathini esinzima futhi ingakadluleki kahle sokutengatenga komnotho. Umnotho ke uyinto ebalekile empilweni yomuntu ngoba amandla erandi namandla kahulumeni okwenza izinto eziningi esizidingayo esingabala ingqalazinda kwakha amathuba omsebenzi yonke lonto inceke kakhulu ekutheni umnotho usiphi isizwe ukusiphi isimo umnotho wethu eNingizimu Afrika nomnotho wamazwe omhlaba wonke. Yabona ke emva kwaloko sithe sisathi siyazinza nje ofisini kwafanele silungiselele ukhetho lika2019 madlula kulona sithi sizama ke manje ukwakha umbutho wesizwe kahle siuqinise nenhlaka zawo zonke ukulungiselela ikusasa besilazi ukuthi izosifica okuyikusasa le local government elections ukhetho lohulumeni basekhaya. Kwaseke kubheduka lesimo ke seyigciwane elibheduka emazweni wonke omhlaba. Lelo obulichaza ukuthi i-coronavirus eliholele ekuthenini kahle kahle kusuka ngoMarch ka2020 wonke loyanyaka kube kuncane sikwazi ukuthi singakwenza njengombutho wesizwe, kube kuncane sikwazi ukuthi singakwenza njengenhlangano eholo uhulumeni waKwaZulu-Natal. Sitheke sisabheke lokho njengobuholi beNC KwaZulu-Natal vele kusibhekene naleso simo nje isimo asikho sihle kuyadunguzela ngaphakathi kumbuthweni wesizwe. Inkantolo nekhomishana le ephenya ngokuqhaka kwamandla ombuso iphansi phezulu kunomshikashika phakathi kwayo noNcamalala waye umongameli weANC nezwe lakithi laseNingizimu Afrika. Lokho ke kuthina kwakuba nomthelelo omkhulu kuthina ngoba okokuqala uNcamalala ngaphandle ukuthi umongameli wenhlangano yonke kuzwelonke ubuya KwaZulu-Natal uhlala khona. Konke okwenzekayo kumthinta kabi nokumthinta kahle kuthinta nomakhelwana akhelene nabo esifundazweni saKwaZulu-Natal. Ngakho ke obekwenzeka phakathi kwakhe nekhomishana nokugcina kwenzeka ukuthi kuholele ekutheni naboshwe nezibhelu zonke ivukele emva kwalokho. Umuntu ongakwazi ukubuka isimo
esiphila phansi kwaso njengekwaZulu Natal ongeke akwazi ukuhlobanisa lokho nezinye zeingqinamba neinkinga ezinkulu ezikhungatha umbutho wesizwe engakaze zenzeke. Ubuholi bethu singathi nje buvivinyiwe sithestiwe ngesikhathi esinzima. Angizokubala ke kakhulu lokho kusha ke kwamanje ngoba ngicathi abantu abaningi basakukhumbula ukuthi ukwehlekelwa ilenhlakalelo esenzekile mawubheka abantu abalahlele nemphefumulo kulenhlakalelo yamaflats nemizi ethe yalimala na yonke into. Cishe inani labantu abalahlele nomphefumulo bacishe balingane nabalahlekelwe umphefumulo ngesikhathi seyibhelu zonyaka odlule. Yonke lento yenzeka esikhathini esinganga nenyanga ezisithupha noma ngaphezudlwana. Nokho noma ke siyakwazi ukuthi sithi la sikhona kukhona esikwenzile nesikwenze kangcono ngaphansi kwezimo ebesibhekene nazo. Kusho kona ukuthi ubuholi besibukhethile bukhethwa amagatsha ombutho wesizwe ngoJuly ka2018. Ubuholo bebukade bukhethwe ngendlela eyayikade inokucophelela kwakhethwa amaqabane emsebenzini yahlukahlukene anamava ngokwahlukahlukene kodwa ngokubambisana akwazi ukwenza into ekwazi ukusisa phambili. Nobhala sesiqhubeka nje sithi ukubheka izinto ezinye ezimbalwa. Amanye wamalungu wenu ikakhulu abasuke khona ebuholini ayanukeke kakhulu noma asuleke kakhulu kwinkohlakalo ogcina lokho sekwenza kuthiwa uANC inhlangano yabantu abanenkohlakalo. Kuphinde futhi kubanele izinto lezi esiye sibone zenzeka ikakhulu sibona amazenzeka bangabe kubhekwe ezinkethweni lezohulumeni basekhaya. Izinga lokubulawa kwabantu ikakhulu abasuke bezoba amakhansela noma bephakanyisiwe emagatsheni ukuthi baba amakhansela omunye uthola ukuthi uzodutshulwa bulawe eseyilona ikhansela. Mhlawumbe kulesi isikhathi senu nikwaze kanjani ukukhuza noma ukukhuluma zonke lezo zinto ngaphakathi nikhuluma nawo amagatsha? Into yokuqala nje ukuthi sikhuliswa embuthweni wesizwe ngento ethi uma siyiphethe kahle abantu sibasebenzela ngokwethembeka nokusikhandla. Ibona abantu abayihlathi lokusifihla etheni zethu. Ngenxa ke kwenye inkathi ukuthi kuba khona abanye kuthina abambalwa abangawenza umsebenzi wabo ngendlela esuke kufanele yenzeke ngawo bese ke bengena esilingweni sokuthi basolakala entweni ezithinta inkohlakalo. Kuye kusihlupheke ngoba uma ikakhulukazi lokho kwenzeke kubantu abaphinde babe nemsebenzi abanikezwe yona enhlakeni zikahulumeni. Kuye kube sekuthumela isithombe esibi kubantu esithi uANC ufukamela abantu abenza inkohlakalo. Kodwa abantu kusuke lukhona ulwazi kubona lokuthi akukona ukuthi iANC enenkohlakalo. Abantu abathize ngaphakathi kuyona abanenkohlakalo. Kulindelekile ukuthi ngenxa yokuthi iANC yona enkulu eningizimu Afrika. Iyona futhi ebusayo eningizimu Afrika nezifundazwe eSouth Africa ezisishiyagalombili. Iyona futhi ebusayo kwabaningi omasipala. Kulindelekile ukuthi uma khona abantu abangenzi kahle noba ngabe bambalwa kangakanani kodwa endaweni ezahlukahlukene kube khona ukuthinteka kwabe ANC ngoba ba-ANC vela abaningi la kusuke kubuswa khona. Nangalesikhathi iANC ngeyona inhlangano ebusayo laba babebusa ngalezo zikhathi uma khona inkohlakalo esolakalayo ibingakhonjwa ngaphandle ibikhonjwa kulaba ngaphakathi ngoba kuba yilaba ngaphakathi mhlambe ngenhloso mhlambe ngokungenhloso abayimbandakanye entweni eziholele ekuthenini ukusetshenziswa kwemali zemkhandlo noma zama department kahulumeni zingahambi ngendlela ehambisana nemigudu nemithetho yaseningizimu Afrika. Nobhala sesigoqa einkundleni zokuxhumana nje kubonakala kunaba kakhulu makusabalana kakhulu kuqama kakhulu kule position le yasihlala ngokuphakama kwamagama abantu ngokuthanda kwabo but kulesa Nobhala akwacaci kahle umbango wakhona. Ingabe lokho kusho ukuthi Nobhala uyabuya noma athina amagatsha? Ndoba kuse early manje ukuthi umuntu abe nesiqiniseko sokuthi amagatsha azothini. Ngoba imhlangano isaqhubeka and asikakafiki nasesiphethweni sokuthi sithi ke asehlala wonke beswalindele ukuthi ahlale. Ngokwensolo zami into edala babe baningi abantu ababukeka begaqela isihlalo sokuba isikhundla sokuba uhlalo weANC
ngisola ukuthi ubudlelwano obukhona phakathi kokuba uhlalo we-ANC nohulumeni. Ngiye ngathi ngikhuluma komunye umhlangano ngibizwe elinye igatsha le-ANC ngathi kubona bambalwa abantu abayoma bathi ngifuna ukuba unobhala we-ANC ngoba ukuba unobhala we-ANC kusho ukuthi uyabona usendaweni la zonke into ziwela kuwena. Okuhle nokubi okwenzeka embuthweni, okuhle nokubi okwenzeka kuhulumeni, ekugcineni konke kulahlwa kuyowela kunobhala we-ANC. Akona umsebenzi ongawuthatha uma uthando lakho ngombutho wesizwe lingagxilile kakhulu. Kungalula ukufuna enye into mhlawumbe ukuba uhlalo, usekela hlalo ngoba hayi mangithola lokho i-ANC ibusa ngizoya kuhulumeni. Ngase ngibe undunankulu, ngase ngibe ungqongqoshe. Ngoba bonke abantu banalo ulwazi lokuthi bungakanani ubunzima bokuba unobhala we-ANC ikakhulukazi phakathi kwalezi ngalesikhathi esibhekene naso la khona i-ANC ibuye na ehluleke na ukuholela makuphela inyanga. So abantu abaningi bakujwayela ukuhola, abanye bakushaya umthetho uma ubheka amagama akhulunywayo, abanye basemabhizinisini. Angiboni ukuthi ukhona kubona ngathi cha mina ngifuna ukuyohlala eseme house ngoba ngifuna ukuthi ngiyenze lo msebenzi esiubiza ngokuthi se dirty work yokurebuild nokwakha kabusha umbutho wesizwe. Yilezi insolo zami ukuthi abantu bafuna ukuya ngakuhlalo ngakosekela nakobani ngoba cishe iningi labo kubabeke emathubeni ukuthi bazoya kuhulumeni banikezwe ikhundla ezizobalekelela ukuthi baye phambili nempilo yabo. Kodwa ke kusangenzeka mhlambe ngokuhamba kwesikhathi anda amagama kuwo wonke ama position kodwa sisakubonile lokho okuchazayo. Siyabonga baba ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu. Asiphinde sithi shelele ezitolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-R16.29 maqhathaniswa nedola laseMelika libo R19.75 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo R16.96 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,810.97 i-ounce kuthi olungahlezwe wona $116.26 umphongolo. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona osuku namhlanje mina nawe ke futhi asihlangane kusasa ngasi isikhathi esifanayo nisala kahle emakhaya.